Hey yo, what up? It's your boy Tando Comedy, and I'm back with another vlog. Boo, boo, boo. Guys, this is day 2 of shooting a new season of Mtakati. As I've promised you, this year, every move I'm making, shy vlog, shy forex, vakalogo, tsengi Ferrari, tsengi Porsche, phume kanje. Kodwa ke izolo sebenze kakhulu. Khathalekile namhlanje. Ngidinga i-Red Bull ekseni ukubuyisa energy. Hayi nangiноsotobe. Usevukile. Sanibona njani? Kade ngivukile inkinga liyaphuza ukoma leli ikhanda maluwashile. Inkinga leyo nje kuphela. Hayi kodwa na kanjani kuyashutha. Sovali ekhona isivula iwindi khona lizosheshelwa. Manje imaki usolidumiselani izulu wazi yashutha namhlanje ngoba ekseni nje sivuka ngezulu. No, angithi khona engafanele bezoshutha namhlanje. So bengenza bayigentisa kushuthwa. Khona soshutha esikhulu. Khona soshutha kakukhululeka. Ngoba khona bona bagcine beme lapha emgaqweni bebuka. Ya besibangela isiphithiphithi kungashutheki kahle. Kodwa sinankinga nomphakathi esishuthela kuona. Kodwa ke khona labo abahlupha ababuka bazibakhuluma. Sizobantshontsha la kwi-vlog nibabone so nikhombisa labo bantu amshona namhlanje bazoba khona. Ngakho kusotaba mbuku sezomshaya ezulu. Akhulume leyo nto kuvideo kufanele isikhathi siqale phansi. Noma uthi uyayivideorize ngefoni yakhe uzoyiposta kuqala ingakaphumi na ku-YouTube. Uyayibona leyo nto. Hayi it's a problem. Kodwa ke sizothini i-content kumele iqhubeke. Ivlog yakho ikamera yayo imkanjani lokuqala? Ya i-right le. Okay. Mande kuyisa umuntu ejele buhle. Morning everybody, let's go. First bamlindile lapho. Awungitsheli lo. Hayi kusile. Afanye ukukhuluma shapa phela. Awuthi phela nisinje. Hayi, yabona ke manje la kuhlela abantu abashodelwayo bonke la. Hayi kushoda. Yabona nje mangaqala ngawo ushodelwa izinyo wena ushodelwa amafutha emzimbeni ushodelwa i6 pack ushodelwa umfazi Ngathi uyazi indwele ngaphambili lona ke bandla ishwe ushodelwa ingqondo ungayikhohlwa phela nawe. ya Ushodelwa ubuhle. hayi Kubaluleke kakhulu ke. mina ngishodelwa i6 pack black bese ushodelwa utshani lokukhava la Hayi ke bese sihlangene ke la ngikhohliwe ukuvlog amanye amaphathi kodwa ke bekusachiliwe ke la just before kuqala ukushuthwa. Uyabona phasheshe sikhuleke lo zamba Ifuna izandla. ngoba manje esimeni samanje kuyavela ukuthi maye kwahlangana iAfrica neEurope. Oh Nkosi yami iyahappy ngani abantu emhlabeni. Ndiyohlangana ngempela. siyasondela ungcela usumncane. Hayi lana ke bese fanele sishaye first scene yebrayi. That's why kuchiliwe kanje senze setup yasebrayini kodwa kuqala ngempela. No ngiyadideka bekungeyona i-first scene I think bekuyi-third scene. La ukuthi la amanye ama-scene ngikhohliwe ukuthatha behind the scene. Kahle ubehind the scene man wethu ukhohliwe ukwathatha. Wazibandlulula wena dohlala kude kanje. Angihlali negela. Ngikuyona le nhlobo ehlala nebandla. Izakhela i-VIP space. Yodwa ummemile emcimbini ayihlalele ngapha. Asabe bedlaye kahle labo bantu abanjalo ngoba uvela afike eqembini adonsa ikhothe yodwa. Eyodwa. Shayedwa. Asithembe ukuthi lenyama uzolethela khona Vele kufa kube nokubona nabo. more than an hour. Yeah. Awukwazi ifilimu ukuthi libe nama views more than 500,000 within period of 5 months. Ifilimu not ilokuza. It's just a song. Hayi. Ubani usiqobela? YouTube ayona.
awulentuze mfethu awuthintisa uthando lapho ngisendelele zazini. Yabo le 13 seconds esushaya lapha eMzansi. Ningi-advise ngotshwala. Hey, Tumba. 13 seconds. Khamba kanjani? Uposta ngizokuposta na-Instagram. Khona kusafuna. By the way bakwethu njengoba nibona-ke la ukuthi kugcwele la nansi imbali esiyiphethe lapha uNomayeza nawo wonke-ke la meva lawo wonke la qadolo lo alright cause angayishaya isini yawo Hayi ninalo igazana labo. Ngoba ngikaze umuntu ngishina amakhaya. Akekho phela umuntu uDecember uphela wonke awumuzwa ngisho nje ethi uyagoduka hayi. Akukwazi. Ukumbone nangendlela ayikhonze ngayo ingwenya angazi namthini. Yeah. And nazo simxwayi kune connection. no imana siyikhulumeni le Vele athi ngayigibela noma inini. mafethu wena wazi uyenze i-animal wrestling Gibela ingwenya. no eMexico angithi ba-wrestlisha ney'nkomo Buya so thina ngasekhaya buya lapho Uyenza sotop. buya. Fanele landa ama royalties lapha kwi King Kong. Ba etha ngobuso bakhe. Mhlawumbe uyena. ukhuluma nalaba ngani bakho ufike nabo manje asizuzwa Ah uba udokotela uzothini wasala uba udokotela. Ani msondeze ngathi ubabose. awumveze ubaba Jamini. Afike nami mose uveze nale tattoo yakhe echopho nesaka Ubaba Jabulile, ubaba Jabulile. Baba jabulile. Uthatha le. Hey. Asiyeni go shoot abafowethu asinyuke game. Yeah, it's a wrap. Isikhathi sini lapho soto. isikhathi njengamanje siqopha ukuthi imzuzu ingamashumi amabili nambili Siba update yesekuseni ngifuna ukuba update ukuthi sivale ngasikhathi sini. okay njengamanje it's only 8 minutes away from 4:30 sisuke elekhuzana sisuke eMgababa ngo7 o'clock ekseni saphuma izulu lisanetha libelilo liduma lisitshela ukuthi kuzokwenzeka lisiphazamisa But in the important kushuthekile. saqinisa ikhanda 3 episodes esinenzele wona manje njengamanje and then more refreshment more reward at the end So sekuvela into eziningi siyayivala manje subscribe share yonke into enziwayo. So kubona next time. ngiyakhohlwa ukusubscribe Ah mfaka nyawo. Hayi sekushiya manje. siyaxolisa ukukushiya udabukisa mfowethu kodwa ke siyabuya Eish. Sesiqedile kodwa futhi manje silapho bavaliwe usuku alikaphili. Uba lo thaba porridge. Hayi. Lugoqe usuku sikhathele siyanya. Imoto egijima ikhathele. Ikhathele kwayiyo. Ikhathele kwayiyo. Abantu bahambi long distance. Gijima uzukhathala uyebona ayikho lento. Awungekele kancane. Kuyashuka. Singakumina ngithe incane ebuyisa umuntu ejele. Siyakho. indlela lambe ngayo yonke le dathu ulwe nami Hey. Isikhathele kufana kuyaphusha. Nakusasa it's another day. Ah, it's another day nakusasa. Afana umuntu afika ayothoba inyawo nje.